Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Guys, isigaxa sendaba. Niyakhumbula enso uma Khumalo kuMangwabe ithini indaba ngebhili ngoba mina ngakhipha 100k kwase kufuna usibona 100k ugcwaliswe kwasha kwacima noMacele wathi yena hey sahlanganisa abanye bangafuna ukuhlanganisa kodwa ke kugcine kukhokhiwe indaba yebhili. Amakhosikazi awu4 alomsa indaba ya 100k umsele kuyena uno 600,000 wokulobola uMakhwela awubukile ngoba lo 600,000 uphuma ekhaya kungaba imali eyamakhosikazi wonke ibhizinisi abahlangene ndawonye kulona lele okuthathwe kulo u600,000 lozo uphuma uyolobola uMakhwela. Wegazi ngakhumbula ukuthi kusizwe umsele kwababiza wathi fanele bebe nebhizinisi labo ndawonye because leli linye ibhizinisi lokuqala usebenza kulo noma Khumalo noMacele, so unelinye ke lesibili afisa ukuthi bebe bonke namakhosikazi ukuze onke amakhosikazi ebe involved entweni enemali yakamseleko, so leli bhizinisi ubafaka ndawonye elesibili noma elesithathu. Wathi vele ufisa nje ukuqhubeka kanjalo ukusebenza oMangwabe noma yini bengayiki emsebenzini yabo kodwa ibe khona into abayaziyo iqala iphela ibhizinisi eli angithi. Kwase kuba ukuthi kuleliya uMakhumalo wayemele nje imali zakhona uMacele ke phethene nezinto zama-events nani shuthi ukuphuma nokungena kwezinto ezenzeka ebhizinisini kwabheke uMacele imali ke erekhodiwe neziphuma ngeke kubheke uMakhumalo baba namabhizinisi ke la hawo ngoba okunye ngathi kwakune-property ntontoni. Njengamanje ke sekufika isikhathi la sesitshela khona ukuthi hayi i-medical aid wayikhansela umseleko because ubengaguli wabethi nje ayinasidingo asisize na sibabaza ke la ama-viewers ale-TV show athi hawu phela manje amakhosikazi awu4 kusho ukuthi uhlala uye kodokotela ngoba phela wathi unamakhosikazi awu4 nezancinza uhlala uye ukuthi hayi igazi lami lihamba kahle konke kuphephile yabo ngoba phela manje lento le isho ukuthi uhlezi ebhizi bakumseleko. Manje sekufika isifo uphuma lapha kaMacele uya eMzumbe kuMangwabe akasaphathekile useye siphakhe bamisa esibhedlela bathi nje lala la Mseleko mayelala la kasokodwa phela 100k phambili naye uMakhumalo nawo lo 100k amanye amakhosikazi seyangena ngemuva seyafaka lo mali ayifakayo igcwale ibhili. Lo Mseleko okhokha ngamakhosikazi aku 100k wokulala esibhedlela yena uthi manje kuzophuma inkomo ezo50 eyolobola namba 5 banazo njalo ezinye inkinga ezidinga lo 50 cows ezidinga lo 600,000. Waye ngithi 600,000 niyakhumbula impumelelo eyokhokha indaba yentombazane ayiphazamisa leya ntombi wayisho njalo kwase kuthiwa ke kudingeka inkomo kwathiwa ke inkomo i12,000 mina ngibese ngibala u12,000 ngawubala kwinkomo eziwu50 ngase ngiphuma no600,000 ngibala ngokuthi ngisho ukuthi phela lapha kuloya line waseMzumbe kuloya moya wakuMzumbe shuthi ibona inkomo eyodwa i12,000 mayinya inkomo i12,000 ukushuthi ziwu50 zithi 600,000 leyo mali yathi umseleko kuzolala kungadliwe enezingane nje eziningi uthi cha ngamane bengadli kanti kazo uMakhwela unani ake sihlolisise indaba yamakhwela nakho sophenduka izangoma zamanga unani uMakhwela noma babona ukuthi sesamlinda kakhulu uMakhwela indaba ya number 5 bazoqhamuka nayo beyenze ihaba 50 cows 50 yona leyo nto izothini lamanye amakhosikazi because nawo amakhosikazi lawa amanye
Mhlampe masekuhlebwa emakubo bezwe ukuthi balotsholwa ngento engakanani. Lona kwaseqhamuka sekuthiwa u-50. U-50 wokuthi mhlawumbe umseke kuna-50 makhwela ebene-24. U-50 wokuthi u-50 wokuthi makhwela yena ushada nobaba kamngani wakhe. Shuthi ushada nobaba oseno-BP nani nani. Ilokho khona ukwenza ukuthi ezakhe iy'nkomo zibe u-50. U-51 lo uyinkomo. U-51 guys. Noma umakhwela wenkukhu emhlophe. Yasiba nobulona. Hayi. Sekwenzeka i-T_V ungafa, kungenzela i-T_V. Uma kungenzela u-T_V iyona leya nto. Angeke. Ngoba yisiphi esinye isizathu kama kokhwela kusebukhosini. Hayi bo. Azisabi-ke u-24 zilingane neminyaka yakhe. Ngoba phela ngethi kuthiwa ziwu-11 uma ungenayo ingane angithi. Shuthi-ke yena sekuvele kuthiwe 12-ke ukuthi akanayo ingane ngoba uzoba ney'ngane-ke ey'ningi zabafana. Plus 12 ukuthi una-24. Ubaba umsele kuvele abanye bayasho uma behleka abahlebayo. Hhayi mina laba abahlebayo bathi hawu useshada nondodakazi nendodakazi. Wegazi phela isiZulu sithi uma ubaba olingana nobaba wakho ubaba wakho nawe, nomama olingana noma wakho olapho kwi-age group yoma wakho uma wakho nawe. IsiZulu-ke leso. Kodwa-ke lesiZulu uma obaba bakhona sebenza izinto ezingasaqondakali bayasimanipulate bona besiphike. Ngoba masingaya phansi nje sithi asisho isiZulu esisifundile. Umama umuntu onjani, umama uma wakho. Mase kuba kuthi-ke abakwi-age group kama wakho umama naye, ubaba futhi umuntu onjani, ubaba wakho. Mase kuthi-ke obaba endaweni abantu abesilisa abalingana nobaba wakho abakwi-age group yababa wakho. Akuhlukile ukuthi umsele vele ubaba kamakhwela. Ayi cha, ayi. Iy'ndaba zabantu shuthi mina ngiyoboshwa ngedwa kodwa nayazi leyo nto. Futhi-ke isiZulu ngake ngasifundisa, ngake ngayichaza le nto enje ukuthi ubaba unjani, umama unjani, u-anti unjani. Manje ngiyaboshelwa into ekhona encwadini yesiZulu. Shuthi Nkosi yami, yikho ngingathanda ukurivuya lo Season 8 because u-Season 8 unento nje engaqondakali. Kodwa 50. Hayi bo. Hayi ngeke. Hayi we guys, thank you so much for loving support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.